ngifika ukuthi yena ngifika nje ungangijikisi unenhlahla Hey, ngiqinisile ubhaka abantu basemhlabeni khona omunye lena nje kade esileni ilunganeni esileni akathi ngiyongena nengonyama nobaba ngambona ethi angijike engazi ngizwe ezulwini ngizwe ngonyama noshefu ngaphakathi ebengezekujikisa cha bengazi wathi imali kancane akusashilo umuntu lapha khona baba ngaphathi ngizwe ngaphathi ezulwini angombona ukuthi uyojikiswa wena ezulwini hey ngisuka esetshela ngomunye wathi ngibiziwe ngaphathi asengidlula ngeke asetelefoni phone amkhulu keep it so wena ngibona ukuthi ngoba manje baba kusethelene namhlanje ke sizolwa namathuba wenziwe yini right kunjani nakikhiye wendoda ngizofika ayi kunjani yagqilaza le lento sinolaka kakhulu ndoda yabekwa ubaba wayibeka isandla phezulu ekhanda wavula ibusisa ushembe wanyakaza umhlaba wokathina ye kwavuma ngisho umuntu ongakhulumi uzwela ukuthi entshumayelo kwababa namhlanje uthi umuntu ongenacala nongenasono emhlabeni umuntu ongakhulumi ongazange ezalwe ekhaya bese kuba umuntu futhi ena office ngezandla umuntu ongenacala ongazange ehalele into yabantu amen manje uyabona namhlanje indoda entshumayelo namhlanje kababa ingaphili hayi phela wathi amaNazaretha awezwana athanda ngoba silapha ngelinda ntonga ushiya umlayezo unyaka wathi asithi siyale ekujulani uJuly siye sesiqoleni ngoba uthe silanda ikhiye ngilanda ikhiye kuyongena ezulwini ivele sengiyiphakathi lo amen uyongifika ngimina uyobaqhilaza ezulwini uyongifika ngimina ubhombela ndoda uzocela nimkohlula uvimba mina emhlabeni uzogqilazeka uyongifika kufanele nobhombela kufanele la kufanele lenyanga ezikhona ukuthi nonyazi uthutha ubukhona uthafana udlule kulo lelisanga lendoda ekhuluma naye uyothini phela Salume baba bana baba ngokumbona umuntu wasemhlabeni ubaba hayi ikule fihla zezulwini abanye wena ngendoda ngisuka unyazi mangithi ngiyolibika ngiyaphesha wena uwe phezulu kodwa uzothi ukuthi yagqilaza yazi ukuthi ngoba de ngiphesha nje namaKristu embezile lento ngifakazelani wathi ushembe uthe umshembe wonke umkhumbi manje abantu bonke sebezogibela emkhumbini wakwashembe kushabantu kushubaba amen uyazini ukufakazi ngami amaKristu sesiwadlile asegibelile emkhumbini kuphela nje sekufanele ukuthi akhele ithempeli lawo masinyane yangithi yazo njalo ngitho ngathi nakho sengibizwa ngamaloma phela ophopho phela laba ababhabhadisana ngeclass nangenkomishi nangekhathele emhlophe babezeni mina uyabona ukuthi unyazi lento selibonile hayi liyabona yagqilaza le isevelela bona ukuthi amaRoma manje segibelile emkhunjini esesiwadlile amaloma amaKristu siwadlile already ekade liyasho unyazi luntoze livale ngekhaya manje siso swazini ayi luthi liyovala ngekhaya manje ndoda mina ngisangisayazi lento ngoba ngisho iMelika lento ngiyayibona ukuthi isileka kanje emhlabeni opayibizwa manje awu20 mawuthi ubizwe lamazwe ke wena bese uthi ushembe akuyena ulungana uNkulunkulu uyabona uyakhanga uyadala awu awubheke ndoda lamazwe angibizile amazwe lana ndoda abize mina ngifike ngifika uMnazaretha ngifika phasha asuke bafela abanye inkosi yami ngathi mina ngibathanda bonke abantu iyona ngiyithanda gogwami wayethoda khona amaKristu ngisuka kuwo izinzalo yakhona amasheshi izinzalo yakhona kodwa ifele yafika lento yasezulu yafaqhwakela kimi nyakathi umhlaba wonke ayangisayazi lento ubani manje ugqilaza kokugcina manje ndoda yimi engiyiphethe igiye sekuyongena lapha ugqilaza kokugcina iphethwe yimpela ubagqilaza ezulwini uyabona ndoda ufaka ungena enkingeni ngeke simbize ngoSathane uzosuka ena ethi siyamchaphaza ungena enkingeni udevil ungena enkingeni mfaka wenkulu inkinga hey uzwile utheni kodwa unyazi letshumayelo namhlanje sanibona mkhulu njani hayi khona insizwe efuna ukubingelela manje ngithi nangoko umkhulu 3 seconds uyamazi leyo ndoda leyo nayi ilapha empumalanga ngithi uphi na awuyigqilazi man inkinga uyazi ukuthini awuyigqilazi ngifalile uqhawula yazi indaba ya ngizona uqhawula ngase ngiyakujulayo ngisanda kungena namakhosi akwasuka angena nengonyama zaseswazini angena nobhombela ubaba ushembe unyazi lambeka isandla ekhaya lambeka isandla ekhaya ngafaka phakathi namakhosi ngaphela kwenzakalani ngophambili bohlanganisa hayi bo uyagqilaza nje manje uyabona manje ngoba senimbolile nje sobgilasi sekuyisibusiso noma ngeke ngathi nje sengitholile lento
hayi bafana noyithasha ngesandla mebuya esijulayo Amen. bila nje isikhiye namhlanje Amen. Ngivulele esizulwini nonke hayi nofika ngimemnyango ngiphethe ukombela